Amen. Ngisukumana kwekhetha inkosi yasekuphakameni. Sizodlula esihlabeleleni sesihlanu. Nina bathanda ukuphila ake emhlambini kaJesu nina bathanda ukuphila emhlambini kaJesu akhumbulani incindi eziyendlela eya ngasekhaya akhumbulani incindi eziyendlela eya
kokuqala angisho ukuthi angiphathekile kahle. Umshumayeli wethu Sithole uyagula. Ulele esibhedlela. Ulele la eCrompton Hospital. Sekuthenga ukugula kwamshumayeli. Izitha zasezisizakala. Ezinye sezizama ukuthi zihlukumeze nomakoti wakhe. Ngicela ukuthi ke nisithandazise ukuthi isitha sehlulwe. Umshumayeli aphile abuye uphatheke kabi kakhulu ngoba umuntu othanda ukugida. Uze washo wathi awu mina angizongeke ngihlale esibhedlela ngoba ngifuna ukuzogida. Manje ke leyo nto ayingiphethe kahle. Kodwa ke izolo ngimgcine ethembisa ngazi ke ekseni. Kodwa ke uShembe ngeke asishile. Ni sithandazise nomakoti wakhe kunezithe eziningi seyisizakele. uNkulunkulu amvikele esitheni ngoba sinezithe eziningi. Kodwa sikwaziyo unembeza wethu awusilahli ngesakwenza. Awusilahli ngoba umshumayeli behlupheka kakhulu ngaphezulu kokucabanga kwethu. Inkulumo yami namhlanje ithi umthandazo omkhulu. Umthandazo omkhulu. Ngizovula incwadi kaMathewu 6 ngeqale evesini lesihlanu elifundeka kanje. Nalapho nikhuleka ningabi njengabazenzisi ngokuba bethanda ukukhuleka beme emasinagogeni nasezinhlanganweni zezindlela ukuba babonwe ngabantu. Ngiqinisile ngithi kini sebamukele umvuzo wabo. Kepha wena nxa ukhuleka ngena ekamelweni lakho uthi usuvalile umnyango wakho ukhuleke kuyihlo osekusithekeni. Noyihlo obona ekusithekeni uza kukuvuza. Kodwa nxa nikhuleka ningathemelezi njengabezizwe ngokuba bathi bayakuziwa ngokukhuleka kwabo okuningi. Ngakho ke maningafani nabo ngokuba uyihlo uyakwazi nikweswelayo ningakakuceli kuye. Ngakho ke anokhuleka kanje nithi, Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, mawufike umbuso wakho, mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu njengalokhu nathi sibathethelela abanamacala kithi. Ungasingenise kulingweni kodwa usikhulule kokubi. Ngokuba umbuso ngowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Ngake ngakhuluma kancane ngale ndaba le yomthandazo omkhulu. Lapha uJesu efundisa khona ukuthi abantu bakhuleka kufanele bekhuleke kanjani. Ngakubeka ukuthi kuyaye kungimangalise ukuthi ngibone amaKristu lo mkhuleko omkhulu
ewenza isilandelo. Isilandelo kuyinto oyaye uyicreme ekhanda bese uyisho ngekhanda futhi nisho nibaningi njengeingane zesikole zika first year. Isilandelo ke leso. Manje ngathi ke ngingaze ngaqonda ukuthi amaKristu malo mthandazo omkhulu usewenza isilandelo akuthathaphi lokho. Ngoba angikuboni mangithi ngiyakufunda. Nanokuthi nje umthandazo omkhulu igama abawunika lona angixabeneke negama kodwa inkinga enginayo ukuthi bese wenziwa isilandelo ngoba isikhathi esiningi into mawuyenza isilandelo igcina ingayilandeli inhloso yayo ngoba isilandelo into nje ovama ukuyisho ungazi nokuthi uthini uyisho ngekhanda. Angiboni ukuthi uJesu ngenkathi efundisa abafundi bakhe nabalandeli bakhe lomthandazo wayiqonde ukuthi ube isilandelo. Kodwa kukhona uJesu owayekufundisa amaKristu angakakusho. Kwesinye isikhathi uyabona amaKristu ethemeleza mayithandaza bese kuthi ekugcineni bese esho lomkhuleko ebese ekhohlwa ukuthi uJesu thena ningathemelezi. Manje bese uxakeka ukuthi bazama ukukhohlisa uJesu yini uma befike bethemeleza bese emva kwesikhathi sebesho lomthandazo. NjengamaNazaretha ke lomthandazo ukhona even esihlabelelweni zamaNazaretha ngazi noma amaNazaretha ke kunakeni lokho ukhona. Ngakho ke lomthandazo uyingxenye yethu. Umehluko ukuthi uShembe akawenzanga waba isilandelo. Kodwa wona uyingxenye yethu. Njengoba ke lomthandazo uyingxenye yethu kuyadinga ukuthi siubheke siubuke siuzwe ukuthi uthini. Uthi okokuqala uJesu anothi manithandaza niqale ngokuthi Baba wethu osezulwini malingcweliswe igama lakho. Umbuzo wami uthi ubani uBaba wethu osezulwini owayethi uJesu njalo masithandaza asothi Baba wethu osezulwini malingcweliswe igama lakho. Ubani uBaba wethu osezulwini? uBaba wethu osezulwini akusiyena uJesu. uBaba wethu osezulwini akusiyena uShembe. uBaba wethu osezulwini akusiyena uMahomed. uBaba wethu osezulwini akusiyena uMose. Kodwa uBaba wethu osezulwini uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba ogama lakhe nguJehova. Ngamanye amazwi imfundiso kaJesu ithi uma uqala uthandaza ubobiza uNkulunkulu umdali wezulu nemhlaba ogama lakhe linguJehova. Kusho ukuthi uJesu wakunakekela ukuthi uJehova wayithini emyalelweni eyishumi kumyalelo wokuqala wokuthi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ngenkathi uJesu efundisa ukuthi sithandaze kanjani akasho ukuthi asothi masithandaza sithi Baba wethu osezulwini ndodana kaNkulunkulu moya oyingcwele
malingcweliswe igama lakho. Wathi njena siyobiza nje ubaba wethu osezulwini kuphela. Baba wethu osezulwini malingcweliswe igama lakho. Ma uthandaza umthandazo wakho uwusa kubaba wethu osezulwini. Kusho yena uJesu. Awusi kuJesu, awusi kubani, uwusa kubaba wethu osezulwini. Uqala kanjalo umthandazo. Bese ke ubaba wethu osezulwini ke ebese eletha bonke abangaphansi kwakhe ukuba beze kithi. Kodwa thina umthandazo wethu siwusa kubaba wethu osezulwini. Umthandazo wethu siwusa kuJehova. Uthi ke uJesu uma uthandaza ubokubeka ukuthi ngaphambi kokuba ubike okubikayo kufanele ukuthi umngcwelise uJehova, umdumise uJehova, umbabaze uJehova ngaphambi kokuthi wenze okunye. Into yokuqala mdumise uJehova, mngcwelise uJehova, mbabaze uJehova. Baningi kabantu abangaze ngaqonda ukuthi kubaleke kangakanani ukuthi uJehova umbabaze. Kubaleke kangakanani ukuthi uJehova umdumise ngokuhlabelela nangokuthandaza. uJehova umngcwelise kanjani ngokuthandaza. Umuntu owayenesiphiwo nokwazi ukuthi noma ehlabelela noma ethandaza edumise uJehova ngendlela eyisimangaliso kwakuDavid. Kodwa lapha kithi umuntu owayenesiphiwo nokuqonda okuyisimangaliso sokuthi uJehova udunyiswa kanjani noma ngabe uthandaza uShembe, umprofeti uIsaya Shembe. Eke sivule ihlabelelo 1966. Eke sizwe ukuthi uShembe umdumisa kanjani uNkulunkulu. Thixo wami uyamangalisa, ubukhulu bakho buyakhazimula, yeka ubuhle behlalo somusa ekujuleni kokukhanya okuvuthayo. Hawu ukumangalisa, hawu ubuhle bakho bokuzibonakalisa kwakho, ukuhlakanipha kwakho ungenamkhawulo, amandla akho angenakubohla, nobungcwele bakho obungapheli. Hawu kukwesaba kwami Thixo ophilayo, ngokwesaba okujulile okumnene, ngikukhonza ngethemba eliqhaqhazelayo nezinyembezi ezingenamnqamuko. Ngiyakuthanda mkhululi ngokuba usungithandile, ngokuba uthobela ukuncenga nothando lwenhliziyo yami empofu. Akakho ubaba emhlabeni onothando olunjengolwakho, akakho nomama onjengawe, mthwali wazo zonke izono zethu nezami mina moni olusizi. Yise kaJesu mvuzo wothando, hawu intokozo eyakuba khona uma sesiguqa phambi kwesihlalo sakho siqolozele njalo kuwe. Amen. Kwakuthandaza uShembe. Uma uthandaza ubomngcwelisa uJehova, umdumise uJehova, umbabaze uJehova. Lapha uShembe akazange wabika lusizi, wadumisa nje uJehova waze wayoqeda. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho
malidunyiswe igama lakho. Mawusuthi ke malidunyiswe igama lakho, mdumiseke uJehova. Uthandaza. Uyaqhubeka ke uJesu uthi umbuso wakho mawuze nentando yakho yenziwe lapha emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. Umbuso wakho mawuze lapha emhlabeni. Usho ukuthini uJesu mayethi umbuso wakho mawuze la emhlabeni? Usho ukuthi la emhlabeni kasibuswe ngendlela yasezulwini. Umbuso esinawo la wase South Africa idemocracy. Idemocracy ichaza ukuthi umbuso wabantu, umbuso wentando yabantu. Idemocracy ilombuso kuthiwa isecular government, umbuso nje wasemhlabeni. Kodwa uthi uJesu uma sithandaza asocela ukuthi umbuso ofanele usibuse kungaba yiwo umbuso wasemhlabeni, kodwa kube umbuso kaNkulunkulu, kube umbuso kaJehova. Lo mbuso lona obuzwa kuthiwa itheocracy. Itheocracy umbuso kaNkulunkulu, idemocracy umbuso wabantu. Makhona amazwe abuswa umbuso kaNkulunkulu, kakhulukazi amazwe amalokhuza ama-Muslims. Uma ungase uye eItaly, mangikhumbula kahle, endaweni yase-Italy lapho kuhlala khona uPope. uPope kunombuso kaNkulunkulu, itheocracy, oqhuba ngendlela kaNkulunkulu. Kuyinkinga ke ukuba ubuso umbuso wabantu, kodwa uma usufa phambili uhlangane nombuso kaNkulunkulu ongazange upractice ulapha emhlabeni. Umbuso wabantu unenkinga ngoba ngangafunda iconstitution yase South Africa. iConstitution yase South Africa ayinalo igama elithi immorality. Ya immorality abafundi bazi ukuthi ukuthini. Immorality isho alikho igama lesizulu eqondile, kodwa immorality isho izinto ezisinengiso, izinto ezimbi ezingamukeleki kubantu in general. Njengani nje ngenkathi ingakafiki idemocracy, thina saqala kudala sizimantshi kwakunemithetho eSouth Africa kuthiwa Immorality Act. Le Immorality Act la yonke into lento okuthiwa isodomy. Isodomy ichaza abantu abathandana benobulili obubodwa, lokho kuthiwa gay and lesbians. Leyo nto ifola under immorality ngoba iyinto eyisinengiso kuNkulunkulu, eyisinengiso nakubantu. Khona okuthiwa ama-bestiality abantu abayebethandane nezilwane. Kuningi nje izinto ekuthiwa ama-morality acts. Lezo zinto ayisekho manje eSouth Africa, ayikho namhlanje eSouth Africa into ekuthiwa immorality. Yonke into ilokhuza iprostitution. Iprostitution angilazi igama elihle leprostitution, kodwa kuye kuthiwa laba abantu okuthiwa bahweba ngemizimba yabantu, ngemizimba yabo. Zonke lezo zinto zingena ngaphansi kwe-immorality. Kodwa namhlanje kuvunyiwe konke lokho.
ngoba siphila embusweni wabantu hayi embusweni kaNkulunkulu. Kodwa uthi uJesu asothi masithandaza sicele kuNkulunkulu ukuthi la emhlabeni asibuswe umthetho kaNkulunkulu. Uze ethi ke mayiqhubeka uJesu uthi intando yakho mayenziwe lapha emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. Uma uJesu ethi intando yakho mayenziwe, intando umthetho. Uthi uJesu umthetho wakho mawenziwe lapha emhlabeni njengoba wenziwa ezulwini. Ngamanye amazwi yonke into esiyenzayo umthetho kaNkulunkulu kufanele wenziwe yithina sonke. Yonke into uNkulunkulu othi asiyenze siyenze ngomthetho wakhe. Kodwa asikwenzi lokho. Asikwazi nokuthi kusho ukuthini, sivele sikukreme nje. Intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. Ukuthi sithini kasizwa. Manje na lokhu ukuthi intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba kwenziwa ezulwini iyinkinga. Iyinkinga kumaNazaretha, iyinkinga kumaKristu. Khona isaga esithi ukhamba lufunze imbiza. Uyabona izinto eziningi ezenziwa amaNazaretha mawusuthi uyayilandela ayithatha kumaKristu. Zonke lezi zinto zeyilandelo ukufunda izinto ngesilandelo izinto amaNazaretha ayithathe kumaKristu. AmaNazaretha afike ifunde lencwadi njengesilandelo ibeke lapha. Bese qale esho imangaliso ikaShembe, esho imangaliso ikaShembe, esho imangaliso ikaShembe. Ngenkathi besho imangaliso ikaShembe bacabanga ukuthi sebekholiwe kakhulu. NamaKristu afike funde iBhayibheli. Ebese esho ethi hayi uJesu wasifela izono. Amen, uJesu wasifela izono. Oh uJesu umfeli wezono zethu. Koze kushona ilanga kusho njalo. Kuthi uJesu wasifela izono. uJesu umfeli wezono zethu. Sekukholiweke uma abantu besho le nto bakholiweke kakhulu abantu. Kodwa uJesu kuMathewu 7 verse 21 uthi asibobonke abashoyo kimi ukuthi inkosi abayokungena embusweni wezulu kuphela owenza intando kaBaba osezulwini. Abaningi baya ukuthi kimi ngalolu suku, Nkosi, asiprofethanga yini ngegama lakho, sakhipha amadimoni ngegama lakho, senza imisebenzi eminingi yamandla ngegama lakho na? Khona ngiyakufakaza kubo ukuthi angizange nginazi. Sukani kimi nina benzi bobubi. Uthini uJesu? Uthi uJesu abantu ngisho bengathi inkosi wasifela izono beze bebhuquze, umanje bengayenzi intando kaBaba osezulwini, ngiyothi anginazi. Umanje abantu bengawugcini umthetho kaNkulunkulu, ngothi anginazi. Ngoba uBaba osezulwini ubani? Yes. Umanje abantu bengawugcina umthetho kaJehova, ngiyothi anginazi. uShembe uthini yena? uShembe emthandazweni weSabatha verse 3 and 4 uthi
Mesabeni uJehova zizukulwana ngezizukulwana, nigcine imithetho yakhe anilobela yona uJehova ngenceku yakhe uMose, ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo wemkhosi. Ngokuba uma ningamdumisi ngemithetho yakhe, akasoze anehlisela izibusiso. Uma ningayilalela imithetho yakhe nigcine, akasoze yamukela nemithandazo yenu. Ngamanye amazwi, noshembe njengoJesu bashinto eyodwa, bathi ukukholwa kwethu, ukwamukeleka kwethu ezulwini, ukwamukeleka kwemithandazo yethu, ukwehliselwa izinhlanhla kwakheke phezu kokugcina umthetho kaJehova kuphela. Ukuthi uvuke ekseni wabala ukuthi ushembe wenzeni, ushembe wenzeni, weshembe wenzeni, okay, it's good. Ukuthi uvuke ekseni wasitshela ukuthi uJesu wakufela kangaka izono, it's good. But uJesu uthi engiyobamukela abagcina imithetho kaNkulunkulu. Ushembe uthi abayolalelwa imithandazo yabo nabayothola izibusiso kwabacelayo, abagcina imithetho kaNkulunkulu, abesaba uNkulunkulu. Niyakuzwa ukuthi ushembe noJesu bakhuluma into eyodwa. Bakhuluma into eyodwa. Uyaqhubeka ke uJesu uthi usiphe namhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Ilapho ke uJesu esethi usungathandaza ngento eqondene nawe. Okokuqala uthena uthi mawuthandaza uthi Baba wethu osezulwini, bese wena ulingcwelisa igama lakho ngokuthandaza wena. Baba wethu osezulwini, Jehova uNkulunkulu oyisimangaliso, wena ungcwele, wena uyisimangaliso, wena wawukhona emandulo, wena uyoba khona njalo. Akakho uNkulunkulu ongangawe. Ungcwelisa igama lika Jehova. Bese okwesibili, Nkosi, uyabona ukuthi sihleli kanjani emhlabeni. Ngiyacela Nkosi ukuthi wena wehle uzohlala nathi lapha emhlabeni. Usifundise izindlela zakho. Usifundise indlela yokukhonza. Nohulumeni umenze ukuthi kwesabe. Uyacela ukuthi umbuso kaNkulunkulu ube semhlabeni, nemithetho kaNkulunkulu yenziwe emhlabeni. Uma usuqedile lokho, usuyaqala ke manje usucela ukuthi isinkwa semihla ngemihla unikezwe sona. Lapho ke usuqala ke subika usizi lwakho. Nkosi, anginawo umsebenzi. Nkosi, ngilambile. Nkosi, kunjani kimi. Usucela isinkwa sakho semihla ngemihla. Niyakuzwa lokho? Okwesine, uthi ubocela ukuthi uNkulunkulu engakungenisi esilingweni. Ukubeka kahle uJesu uthi ungasingenise ekulingweni, kodwa usikhulule kokubi. Uyabona, ngake ngakhuluma ngokuthi ubothi mawuthandaza ucele ukuthi uNkulunkulu kwakusho babilanga akuphe ukuhlakanipha kwasezulwini.
ngoba ukuhlakanipha kwasezulwini ngeke kukungenise kulingweni. Niyakuzwa lokho? Ngeke ukuhlakanipha kwasezulwini, uma unokuhlakanipha kwasezulwini angeke ungene ekulingweni. Ngakhuluma ngisho emsakazweni, ngakhuluma ngoJudas Iscariot owangena ekulingweni esezokufa. Uthi ke uJesu ubocela ukuthi uNkulunkulu engakungenisi ekulingweni, kodwa akwenze ukuthi yonke into oyenzayo uyenze ngokuhlakanipha. Yonke into oyenzayo ube nenhlanhla. Nibonile ukuthi ingaka izinto uJesu usifundise zona. 1, Baba wethu osezulwini, kusho ukuthi ngaso sonke isikhathi uma uthandaza uboqala uJesu umbize, njengoba uthi mawuqhamuka engonyameni uthi bayede. Ani mawufika enkosini uthi bayede ingonyama. Angithi uNkulunkulu uyingonyama yeyingonyama. So lokhu ukuthi Baba wethu osezulwini kuyafana nokuthi mawuzofika kuyiking uthi bayede. Okwesibili bese uyamthopha, usungcwelisa igama lakhe. Awuzukugcina nje uthi Baba wethu osezulwini ngihluphekile, cha. Uma usuthena Baba wethu osezulwini bayede, uyayethi mangabe imbongi iqhamuka enkosini ithi bayede, besithi wena ukuthi nokuthi, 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 wena ukuthi nokuthi. NakuNkulunkulu kwenziwa njalo. Uma uNkulunkulu usuthena kuye Baba wethu osezulwini bayede, sekufanele ke manje na ke umthophe. Okwesibili lokho. Okwesithathu usucela lezi zinto owaziyo uNkulunkulu ukuthi zisensitive kuyena, ziyamhlupha. Leyo ukuthi umbuso wakho mawuze emhlabeni nentando yakho yenziwe emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. Ngoba uNkulunkulu kuyamhlupha ukuthi izinto oyifundisayo zingafundiswa la emhlabeni, ethi akwenziwe ukuthi thina senze ukuthi. Wena ke mawusuzothandaza ke sekufanele ke ukuthi uNkulunkulu ke bese ke umtshela leyo ukuthi inkosi, sengathi inkosi umbuso wakho awuze emhlabeni. Nkosi, sengathi isabatha lakho aligcinwe lapha emhlabeni. Nkosi, sengathi abantu bengafunda ukwenza intando yakho. Ngithandazela lokho kokuqala. Ngiyacela Nkosi ukuthi isabatha lakho ligcinwe emhlabeni. Ngiyacela Nkosi ukuthi abantu bengakuphuza utshwala. Ngiyacela Nkosi ukuthi abantu bengabulalani. Ngiyacela Nkosi ukuthi abantu bekukhonze. Ubala yonke into oyicela kuNkulunkulu ukuthi ayenzeke, usho lento uNkulunkulu ozothi mawuyikhuluma ethinteke. Ngamanye amazwi uyameheha ukuthi akulalele. Uyamheha ukuthi ekulalele. Ngenkathi ukukhuluma zonke lezi zinto nezingilosi izophenduka zithi hayi uyakhuluma lo muntu. Uyakhuluma lo muntu. Ziphenduke zikulalele noNkulunkulu ekulalele. Ngoba kokuqala umbabazile ukhulekile wathi bayede.
wase uyamthopa akakwazi ukuthi izinto washo njalo uShembe noJesu washo njalo wathi uNkulunkulu uyathoshwa ufana nathi uNkulunkulu kulalela njengoba nje noma nenkosi ngisho ingonyama uma imbongi ibongela iyajabula noNkulunkulu ke ngenkathi usho ke umbongela uyajabula uNkulunkulu nezingilosi ziyajabula nganganitshela ukuthi sihlala nomuntu oyisimangaliso ingilosi uhlaleleni ngathi awungeke uma usumuzwa esekhuluma ngoShembe eselokhuza uze ubone ukuthi uyajika lento ingaphakathi kwakhe usiyamtshela kuNkulunkulu Nkosi isabatha lakho uyabona ukuthi aligcinwa Nkosi uyabona ukuthi kungukuthi emhlabeni ngicela ukuthi ukhiphe ingilosi eyinamandla ezokwazi ukuthi umthetho wakho ugcinwe lapha emhlabeni ngenkathi kusukushilo lokho bese uyaqala kusukhuluma ngesinkwa sakho semihla ngemihla Nkosi okuseqinisweni ngilambile Nkosi okuseqinisweni anginawo umsebenzi Nkosi okuseqinisweni kangishadile usuqala ke manje usukhuluma ngesinkwa sakho semihla ngemihla ngenkathi usukhuluma ngesinkwa sakho ngemihla usuyalalelwa ngoba the first thing was to praise ubabaza okwesibili kwaba ukuhighlighta izinto uNkulunkulu ongayifuni kwasekuthi okwesithathu usuyacela ke lokho kwesine usuyabuya ke manje na usuyacela lonke ukubhekise ukuthi Nkosi uyangazi ukuthi ngiyisoni kodwa ngicela Nkosi ukuthi ungenze ngibe namehlo asezulwini ngibe namehlo omoya ngingaxhoshwa isono ekugcineni uyambabaza futhi ungahamba ungambabazanga njengoba ethu uJesu njena umbuso ngowakho namandla your kingdom your power and your glory umbuso ngowakho namandla nobungcwele bungokubakho Nkosi usiyavalelisa lapha uvalelisa ngokumthopha futhi uNkulunkulu uyathoshwa niyakuzwa lokho ihlabelelo sizubaba ilanga ethopha uNkulunkulu sihlabelelo 2:30 siubani siu 2:34 Inkosi busekuphama kwebandla wena ufanele ukubongwa nawe ngiyakubonga nami wena ufanele ukubongwa ngiyakubonga nami akilona udumo lungu lwakho emhlabeni wonke akilona udumo
udumo lungu lwakho awukaye emhlabeni wonke wena ufanele ukubongwa ngiyakubonga nami mayikhuphulwe
Amen. Asibheke enkosini. uNkulunkulu wasekuphakameni ishembe engcwele. Sibonga Nkosi ukusivusa kwakho ngale mini yakho. Wasithumela Nkosi kuba size kuwe sizokudumisa. Sicela ke Nkosi uba ukudumisa kwethu kwamkele ungasishiyi. Abantwana bakho Nkosi abeze kuwe. Ubagcine kukho konke ukuhlupheka kwabo. Bethi mabe ngena kuleli tempeli Nkosi baphile. Ungabashiwe nemkhululo ekuhluphekeni. Kuthi konke Nkosi abazokucela bekuthole. Siyakucela ke shembe konke lokhu ngelakho igama Nkosi manje laphathe. Amen.